ukhuluma unokukhathazeka kwaba nembizo lapha eNanda ezinye izindawo ezikhathaza kakhulu lezi eNanda kwenzeka njengamanje sengikwazi ukuthi isidambise isimo ngoba izolo futhi kuye kwaba nembiyo ukuthi khona futhi amanye amabhobhodlwana abephume ngena emzini yabantu ebaphuca impahla okusempeleni mavele impahla zabo ezimqoka kwazi kwaba esinye omunye umsolo uyadubuleka ngenkathi ebanga isibhamu nomunye umuntu abebengene kuyena wadubuleka washona. Inkinga umsakazi njengoba ngisho nje ukuthi endaweni zethu ehlala abantu abamnyama mawuthi uyabheka eminyakeni eminingi edlule la eThekwini kakhulukazi indawo ezifana nemjondolo bezingeningi kakhulu seziningi asikhulume ngenani indawo yasemawodi koBhambayi isihlabathi ngabantu abahleli khona ongeke ubazi ukuthi babuya apha abanye imize egcwele khona ongekwazi ukuthi kamabami la ukuthi ukhona umuntu olahlekile ngiyakwazi ukuthi ngimfuna manje labo bantu bagcwele khona njengoba besebenza khona abavuka ekuseni bayemsebenzini bese kuba khona abahlala emakhaya abasebenza laba abasebenza abalinde ukuthi mayibuye emsebenzini ukuthi bayamhlukumeza bamngenile endlini bese nesimo ke sokuthi ngicabanga ukuthi umthetho ke walelizwe lethu lokuthi umuntu mase wahlala endaweni ethile wakhe indlu khona wafaka umfahla phezulu kweroof phezulu kwakhe akusakwazi umkhipha sefuna kuye enkantolo umthetho wakusho njalo ingakho kubona zanda lezi ndawo lezi abantu abahlala kuzona ezingakhontroleki manje umasipala akakwazi ukuhambisana naleyo nto ngoba bazakhela nje indawo edizana ngumasipala akunamgaqo akunamanzi akunagesi kumnyama so noma-ke umasipala sofika usufaka imigaqo yakhona isifakwa nje kodwa baningi abahlala endaweni ezikude nomgaqo isafuna ukuhamba emaphasage uchusheze uyofika khona ugesi yobuye ulandela ngaleso sikhathi ulandela ngaso mawufika nawo awukhanyisi yonke indawo ukhanyisa kakhulukazi emgaqweni bese sigcika umasipala-ke sesithi environmental design yavelanga abantu bahlala endaweni enje kodwa bese uyazibuza ukuthi bebehlale kanjani ngaseqaleni njengoba sesikhala ukuthi gcina kuba nezikhukhula abantu bemuka ngoba bakhe endaweni engamele bakhe khona yileyo nto kenza ukuthi ubugebengu buya ngoba buningi kuleli zwe lethu esicabanga ukuthi umuntu ozwayo umuntu ongafuni ubugebengu la eSouth Africa uzozama ukuthi aziphephise ngendlela ukuthi akhulise ingane yakhe ayifundise ukuthi ayiphathe kahle uma isikhulile kodwa njengamanje izinto sibona samaphoyisa ukuthi iningi lengane zikhula nje azikhuliseki kahle ingakho-ke sigcina sesibona lolu dlame lolesinayo olubheke kakhulu kubantu abamnyama. Okay, ake sikhulume ngebhamu engekho emthethweni amacala avuliwe alinganiselwa ku-4,023 kule kota esiwa kuyona isibalo esiphezulu lesindonga usoshilo la ukuthi bebe okusempeleni okwenze namhlanje igadi noma asithi i-security iphucwe isibhamu salo esosebenza ngokuqonda kwethu noma ngokucabanga kwethu endaweni engafanele ziningi kakhulu lezi bhamu esezandleni engafanele ziningi kakhulu umsakazi ngicabanga ukuthi uyakhumula noba ngisho ukuthi nje kade une-crime summit sikhuluma ngazo lezi bhamu eSouth Africa uvumelekile ukuthi u-apply uthenga isibhamu nawo into esiyibonele kakhulukazi abantu ababona ngathi into elula ukwenza ibhizinisi la eprovince yethu kakhulukazi ukuvula ama-security company ngoba sebenzisa wona kumathenda so i-security company ngathi into elula ngoba baningi abantu abambe boyenza ama-permit ukuba amagadi benze la makhoza khona ukuthi umuntu aqualify ukuthi we-security guard mase-ke wena sewuvula i-security company uqasha kalula abantu ukuthi bazosebenza enkamalini yakho uya-applyela ibhamu uthole ilayisensi inqobo nje wena uma ungena ama-record amandi wazi waboshwa umuntu o-right uzolithola ilayisensi yesibhamu ugcina usuba nenqoba-ke yebhamu ngoba ufuna ukwenza ithenda uma usuwenzile ithenda u-applyele ugcina ungayitholi nale thenda zenzani-ke lezi bhamu ukuzigada nje kumsebenzi wona uma ungasakwazi uzigada ziyalahleka so iqala lapho inkinga bese kuba nabantu-ke nje abafuna ukuzigada bona athi awuthi ngithenga isibhamu ukuze ngikwazi ukuziphusela uyahamba endleleni emgaqweni isibhamu sakho sitshela eceleni kwakho usifake kwikhebhiyo lemoto bakuvimba abafana bakhoma ngesibhamu bayithatha imoto sebethola nesibhamu ngaphakathi bayafika ekhaya ulele awulindele bangena ngaphakathi bakhoma ngesibhamu basesha indlonto bathatha isibhamu sakho bahamba naso so ikakhulukazi ibhamu esinazo ezitholakalayo akuzona ibhamu ezazilapha ngodlame kudala yibhamu ezithengiwe nje kulo hulumeni omusha abantu bazithenga bese ziyantshontsha bazithenge zitshontshe yile nto esiyitholayo ikakhulukazi enzakalayo
ingakho ukubona ngathi ibhamu ezingekho emthethweni zingaje iprovince hayi ngoba naku zakhiwa ndawana thini cha ithini esizithengayo bese siyazilahla. Okay, so ukusitshela ukuthi uthini umthetho uma ngiwumhlaba ngithenga isibhamu esisemthethweni ngibe nelicense konke kube semthethweni bese ngiyebhadi mhlawumbe bese ngiyashona kumele kwenzekeni ngaleso sibhamu? No, ilula ke leyo umuntu mayeshona nje ikakhulukazi wena mnini wesibhamu into efanele nje nomndeni wakho wazise leyo ukuthi makwashona lesibhamu kufanele sibuyise basidayisa noma sitransfere komunye umndeni oyilunga lomndeni ozoba nelicense ukuthi akwazi ukusebenzisa naye uzasebenzisa kuqala apply. So into enzakalayo ke wena uyashona emhlabeni umndeni kufanele uthathe leso sibhamu uyise kulabantu abathengisa ibhamu eduze bacela ukuthi babagcinele sona ukuze singalahleki uqala lapho bese benza ama-application ukuthi umuntu asithathe ukuthi sibe ngakuyena mase approve application bese uyasithatha akusho ukuthi uma usushonile wena ama-process efuneke automatically asithathe lesibhamu kodwa i-system esinayo-ke ihambisana no-Home Affairs ithi phumila i-death certificate yakho Home Affairs kwi-system mabekurejista nokuthi usushonile i-system yakhona urecognize ibone ukuthi unayo i-license yesibhamu bese ithumela i-message emaphoyiseni amaphoyisa bese ahamba ayofuna i-address awuhlala khona ukuze kutholakale leso sibhamu. Okuyibhadi ukuthi ama-particulars imininingwane esiba nayo emaphoyiseni kwi-system kuba yile wawuyifakile wena ekhathi uapply lesibhamu kanti mhlawumbe sewasuka la wahlala nokuhlala mase siyafika thina sithi sizothatha isibhamu lesi ngoba usekho emhlabeni uthola ukuthi nomndeni usuwathutha lapha akekho owaziyo bese uba inkinga-ke lokuthi sisithola kanjani lesibhamu samaphoyisa ingakho-ke isikhathi esinye uthola ukuthi sezitholakala ebudekweni lezo bhamu ikakhulukazi. Okay. Ngicela nje umlaleli okay khona nathi kuzona izinkundla zethu zokuxhumana ake sinxuseke ukuthi engifisa ukuthi kwenzeke nje ukuthi mhlawumbe siyazi isifundazwe KwaZulu-Natal isifundazwe esikhulu kakhulu ngeze asasonke ucommission kodwa mangabe kukhona ipolice station noma sithi ipolice station yangakini ingasebenzi kahle thatha lelo thuba esela emoyeni ukuthi khona ungakuboni kahle wenza ipolice station yangakini mhlawumbe ayisebenzi kahle ngenxa yezathu ezahlukahlukene asivele siqhubile lapho nje kuze mhlawumbe ahambe nomphako undongo mayiphuma la e-studio 28 minutes past 6 njengamanje esidlule ngaphezulu sithengise sobe siqhubeke nalo hle amanana phansi kwaShoprite sifisa ukuthi minutes to 7 la uhlelweni olukhethekile njengoba sinalo ithina general Nhlanhla Mkhwanazi njengoba sinengxoxo ekhethekile ngayo ake sale sisidlanisa le SABC News lapha yawoza kwethu abasilalele njengamanje ebengazi nanokuthi kuzobe kwethulwa gebengu ukusebenzela la kwi-province yaKwaZulu-Natal bathe ayikho indlela yokuthi nicobelelane nabanye ozakwenu kwamanye ama-province uziyasho kuza kwethu lo ukuthi ngoba isiyasho esizolo ukuthi injongo enhle ithungele bandla. Siyakujabulela ukusebenza kwamaphoyisa e-province nokubona nje abantu bekujabulela ukusebenza kwamaphoyisa. Kodwa ngicabanga ukuthi umsakazi esikwenza okuhlukile kunamanye ama-province umphakathi we-province yaKwaZulu-Natal. Sibambisene kahle kakhulu ngoba ibona abasilethela information kakhulukazi. Njengoba besilethela information nje bakwazi nokusithethisa futhi makuthi asenze kahle njengoba banusa nje ukuthi basho ama-police station angenzi kahle. Bayakwazi ukusitshela okwethu ukulalela mase silalela kumele senze ngale ndlela ezobajabulisa. Ilokho-ke okusiwinisayo kakhulukazi e-province yethu ngoba azizona izangoma asibuni sesithi mangabe sesifuna isigebengu bese bayasithinta bathi sondelani ngala Mkhwanazi bese siyasondela ngakhona okwethu ngisiqiniseka ukuthi mase sifikile lapha sikhomba khona sifike sisebenze ngokuzimisela
ukuze bajabule nabo bomphakathi. Ngicabanga ukuthi iyona kuphela nje into ehlukile esenzayo. Ngaphandle kwalokho amaphoyisa wonke aqeqesha ingane yonke. Sonke siqhamuka ema-college masiphuma khona bese siyahlukana-ke ngokuhamba kwethu ema-province. Ngicabanga yonke into esenzayo whether ugqoke i-uniform noma awugqokanga i-uniform uyiphoyisa nje usebenza ngendlela oqeqeshwe ngayo fanele usebenze ngayo. Sikwenza ngokufana konke. Umehluko ngicathi uba lapho ekutheni ubambisene kanjani lo mphakathi osebenzisana nawo ngoba manje ngabambisene hayi angeke uzuye. Okay. No, Tsanti bapheleka kulo mbuzo. Ngizothetha nje abalaleli ababuya la uphiwa. Kodwa ke okay, uthi Mhlaba noNdonga sengathi ke ibingake ibhekisise ngempela lento yezibhamu zomthetho because kunabantu abangasihloniphi inhlobo uma beziphethe uthole omunye edakwe emanzi kodwa uphethe isibhamu. Phiwa inde kakhulu mfowethu kuningi sisafuna ukuthi sikhulume noNdonga. Uphethe ngwenye uthi ngisacela ukudonsela nje i-attention kushamasa. Okay, uthe kumnumzane uMkhwanazi odabeni olusematheni lwamabhunu ahlukumeza abantu lapha emaplazini eDumbe enyakatho yeKwaZulu-Natal. Uthi ngisafisa amaphoyisa angawona awaseDumbe ake ayosesha nesibhamu emaplazini. Okay, uzophendula uNdonga la. Uma uyicebe ekhulu uthi Ndonga sinenkinga yamavenda eSikhaweni police station ubizelwe amaphoyisa ngo-8 afike ngo-3 ekseni bethi kushoda amaveni. Okay, icacile leyo mfowethu ekhulu ngifuna ukuthi sizwe nje abalaleli abaningana sibonele uMagwanyana uthi ke ngicela ukubuza kuJenene uNdonga njengoba izenga lomtholaboya lizinika amandla akukho yini abangakwenza ukuphosela izinkantolo inselelo ukuthi mase zinikiwe ufakazi asigwebe. Okay. Ndonga umbuzo ucacile lo. Ngoba kukhulu ukukhathazeka la uthi nifike nibophe phela isonto umuntu usengaphandle. Mhlawumbe niphendule mina le. Angazi msakazi ukhuluma into ezintathu mhlawumbe ngiqale ngayo lokugcina ngayo le ukuthi yini into amaphoyisa angayenza ukuthi izigebengu zingaphumi enkantolo maseziboshiwe noma zigwetshwe izigwebo ezinkulu. Engakusho ngicathi ukuthi sisebenza ngendlela engafani soza kwethu sonke siphethe le-justice system samaphoyisa thina siyabopha bese sidlulisela abashushisi. Umshushisi yena oshushisa enkantolo akhulume nejaji noma imanje kube yona-ke noma ijaji ekhipha isigwebo. Amaphoyisa akwazi nokukhuluma nikezwakho ithuba lokuthi aphefumule ukuthi njengoba lo muntu elahlwa yicala kumele ahlole isigwebo singanayo. Amaphoyisa akwazi umshushisi onzima. Iphoyisa lingasho nje kuphela ukuthi lo muntu wenzile icala makalenza icala iphela lapho iphoyisa. Sinquma amandla-ke masikuzwa ngaleyo nto kufana noma-ke esegwetshiwe umuntu ngeke kusiphatha kambi-ke thina ngoba sihamba nomuntu ohlukumezekile ezama ukumvikela. Sibambe isigebengu sisenkantolo bese siyamlanda lo muntu ofakazi ukuthi akeze enkantolo azoziswela yena ukuthi siyalibeka icala lakhe ngaphambi kwemanje libekwe-ke icala kodwa manje siphuma isigwebo nemanje leyo namajaji isikhathi esiningi basuke bekalelwe umthetho kwabona ukuthi isigwebo sini afuneke basikhiphe. Abakwazi ukuzikhiphela bona isigwebo esithandayo njengoba wazi nje ukuthi abantu la eSouth Africa i-death sentence into engekho. Ngisho kuthiwa-ke ijaji leyo bekade ngifuna ukusikhipha lelo sigwebo ngeke kwazi ukusikhipha ngoba umthetho waseSouth Africa uvuma ifike ibambeke lapho. Umthetho ukhona eSouth Africa indlela yokuthi mhlambe kulungisa ukuthi uyofuneke abantu bethu bake bayibheke kahle imithetho. Ngiyakubona nje bajabulela udilika jele. Mathiwa umuntu uboshela udilika jele. Ngicabanga ukuthi udilika jele uma ucabanga nje umsakazi ngikhuluma nawe ukuthi ucabanga umuntu ozohlala kulezi indonga ukuthi uyophuma ngesidumbu khona angeke aphinde khona. Kodwa ngokomthetho esinawo eSouth Africa udilika jele iminyaka nje ama-25 ukuthi uma uziphethe kahle futhi ngaleso sikhathi kuphele iminyaka e-15 uyakwazi ukuthi uvele kuluphi ababiza i-parole board bakudedele uhambe uqede isikole ekhaya. Okay. Kodwa kade kuthiwa udilika jele. Okay, kunabalaleli ababili-ke lapha esikhaweni kuthiwa kunenkinga ubiza imoto yamaphoyisa ngo-8 izifike ngo-3 ekseni. Bese kuba nomlaleli asihlanganise le kunomlaleli okhathazekile ngesimo sasemaplazini. Angazi ukuphoyisa emaplazini kusebenza kwamaphoyisa emaplazini ngoba bangathi ngendlela engizwa ngayo la lo mlaleli uthi ake niyobheka emaplazini ukuthi kwenzekani usola wenza ney'nsolo zokuthi kuneyibhamu nakhona. Yabona nje umsakazi engithume ozakwethu laba abaphethe iteshi ukuthi njalo ngenyanga akabiza imbizo umphethe station. Abiza umbizo nomphakathi wakhe
ayikuthi ubiza umbizo nabantu abazikhulu emphakathini umphakathi wonke nje unkana uhlangana endaweni eyodwa uxoxwe ngobugebengu endaweni la uma stage kufanele ahambe nemanagement yakhe asizana nabo la bezokwazi ukuthi bafike batshele umphakathi ukuthi inhlobo nizomacala kenzeka akabekho e-police station ngoba kungenzeka ukuthi khona umunye ongazi ukuthi kade kudlangule kwamakhelwane kade kurojiwe kwamakhelwane bekhajekiwe kufanele amaphoyisa kuyibona atshela umphakathi ukuthi akwazi okokuqala okwesibili uma ukuthi khona umuntu amacala akabikwa amaphoyisa walethe report ukuthi kule nyanga edlule kube namacala abangakabikiwe sibopha abantu abangaka samaphoyisa mangaka senkantolo nokuthi mawukuthi umuntu udedelwe inkantolo ithola ibheli njalo njalo amaphoyisa afanele atshele umphakathi wonke hayi ukuthi atshele leyo family lo mndeni phela ocomplainayo kodwa afanele atshele umphakathi wonke ukuthi umphakathi wazi ukuthi kunesigebengu esithile endaweni ebesiboshiwe sesidedeliwe noma kade sisejele sesibuye ejele sesibuyele ekhaya ukuze umphakathi wazi so lokuxhumana komphakathi namaphoyisa ikona fanele bekuyenzeka njalo ngenyanga la ikhalaje eziningi zokuxazululwa khona ngicabanga ukuthi nensiza kusebenza-ke amaphoyisa amaveni njalo njalo zonke into ezikhona estation umphathi westation akwazi ukuthi ayicacise lapho emphakathini ukuthi sinezinto ezingaka sishoda kangaka njalo njalo kunalento esithi ama-CPF Community Policing Forum sithi abantu sicela ukuthi basondelane nawo kodwa hayi ngoba nakuyiwona kodwa kufanele abantu basondelane nawo umphakathi nje uwodwa ukuthi ustructured kanjani uzithanda kanjani njengomphakathi ukuthi ukwazi ukubumbana ukulwisana nobugebengu ukuxhumana namaphoyisa ungawenza lokuvumelekile akudingi ukuthi bazibe ngamalungu e-CPF kodwa siyaqhuqhuzela ukuthi bangena ku-CPF ngoba kuba lula ukuthi sisebenzisane nabo ngendlela e-organize so siyacela kumphakathi ukuthi usondele eduze mangathi nje anginali nani njengamanje uma ngibuza ukuthi mangaka amaveni akhona esithaweni ungathola ukuthi maningi ngale ndlela kodwa mathi mabethi bayafuna abantu kuthiwa wena umbuzo kusekutheni akukho so lezo khalaza ngifuna ukuthi zifike kumina ngoba phela ngithumela umphathi westation ukuthi lezi imoto umsebenzi wazo ukusiza umphakathi akuzona izohamba ziyothenga etolo nomphakathi noma kwabona imoto imestolo ithenga igross afuna uthatha ama-number plate babili ngoba phela kufanele umphathi westation acacise ukuthi le moto iyasenza into engahambisani nomsebenzi wesiphoyisa ingani so kwazi ukuthi siphendule ukuthi cha email laphana yenza lokhu ngokomthetho lokwenzayo ingxenye yomsebenzi noma kuzona ingxenye. Okay, kuyazwakala Ntombi. La ku Facebook abaphawulayo uThobani Nzimande ulapho. Okay. Uthi ke mina ngicela ukubuza ilabantu be-protection fee. Ngithatha ngokubalekile lo mbuzo ukuthi uthini ngabo kanye nabantu bokufika abagcwele la. Angingana kabalaleli sazongena kule. Ukhayelihle Buthelezi uthi bengicela ukuthi ungidlulisele lo mlayezo ukuthi ake baqinise kakhulu umkhankaso wokukhuculula labantu abakuleli ngokungemthetho. Okay, ukhayelihle ulapha eFosloras ngamajuba amavuso uthi sinenkinga ye-satellite police station yangakithi eBilanyoni eDumbe ayikho kwisimo esifanele ngama weekend ayisebenzi nasebusuku zonke igcina ke entambama bese kuvalwa. Okay, asivalelanga uBlack Somnyama uthi baba Mkhwanazi cela ke nisiqalazele endaweni ekuthiwa iseHammersdale uthi ubugebengu budla lubi kakhulukazi emalokishini kuleya ndawo leyo nto seyingene lam emaphethelweni akhona. Ngingafika lapha eHammersdale kwathi ungabisaphuma ngapha ngoba uyaduka ngoba ngekusabuya. So ngiyayifakazela le show lomlaleli. Ngingumlaleli la Ndongo okhuluma ngabantu be-protection fee. Mabe nenza isibonelo kini kubuleka njengakithi kamaphumulo mhlawumbe kuzoba khona lezi ezithi hayi wena manje ngoba usebenza le eThekwini ucabanga ukuthi igade bani la kini sifuna usikhokhele imali ebekhona njalo amaphoyisa ngicabanga uyazazi leso kuyicala lo msakazi singose nje ukuthi abantu bozi report into njengana lezo ngoba labo bantu baphila ngegazi labanye badla ithuthu zabantu abafuni ukusebenza bona bese besebenza abantu ngoba kade ngisho eqaleni nje ukuthi khona laba abangasebenzi abalinda wena usebenza bese befuna ukuza kuwe khona abanetolo abadayiselayo bese bethi profit alive ukuthi bathini into enjenganalezo siyacela ukuthi abantu basukume bakwazi ukuthi balwisana lelo ukuthi amaphoyisa mengawenza umsebenzi basondeze nathi basibize ngoba phela siqashe wona amaphoyisa lapha eduze ukuze asebenze kungenzeka ukuthi ayasebenza amaphoyisa mhlambe ingoba mancane noma nini phela bayanda abantu la eSouth Africa iprovince yethu nje kazayo umndeni ngomndeni nje bayande iningi labo kanti ukwanda kwabo kusho ukuthi amaphoyisa nawayanda amaphoyisa angoma amancane bongabheka nje amaphoyisa silahlekele kule minyaka esidlula kona
maningi ahambile amanye athatha impesheni amanye resign asikwazi ukufaka amaningi ngendlela esifuna ngako bafuna aqala yokwenza i-training ekhaya lokho kuyasidileya so siyangokuncipha samaphoyisa abantu bayanda nobugebengu buyanda ingakho nje sidinga ukuthi sibamba neduze nomphakathi ukuze sikwazi ukuthi silwisane nalokho. Okay. Hammarsdale asihlanganise nale ama-police station ama-satellite police station angasebenzi ngendlela efanele. Angithi nje njengoba kade ngisho ekuqaleni ukuthi umphakathi kuyasiza ukuthi njalo ngenyanga ke uhlangane nomphathi wesiteshi ukuthi uzwele wona ukuthi yini inkinga. Umphathi wesiteshi mangabe ngobiza umhlangano basitshela ngoba sabanikeza instruction umthetho ukuthi kumele bahlangane nomphakathi ukuze bakwazi ukuthola zonke lezi ikhalazo zomphakathi ukwazi ukuthi sizilungise kuse-early ungaze kuthathe isikhathi eside. Mawubheka nje ikhalazo ezikhona ngale nto eyenzeke lapha ngayo-Greater indaba yama-white farmers ukuthi abelungu laba basemapulazini bahlukumeza abantu kuphinde kuzoba yiyo lokhuluma ngayo yase-Hammarsdale yokuthi ubugebengu buya ngokwanda endaweni eningi. Lezo zodinga ukuthi kuhlalwe phansi kutholakale kahle kahle ukuthi ikuphi okuyinkinga ngoba manje masithi sibheka le nto siyibuka ngokuthi abantu bayikhuluma nge-general. Yebo icala lenzeka, yebo abantu bayawenza izinto ezingekho emthethweni okusho ukuthi amaphoyisa kufanele abophe, kodwa kuba inkinga manje umuntu maseboshiwe aphume ngebheyi abuyele emphakathini ngokuthi amaphoyisa axhumane nomphakathi ukwazisa ukwenzakaleni enkantolo. Amaphoyisa abuya agxekwe ngokuthi uphuma kanjani umuntu umthatha kanjani ngaphandle kade enze ubugebengu nje. Nako kulezo ndawo zaku-Hammarsdale ingane zemizi omakhelwane ezenza lokho bugebengu omakhelwane bayakwazi bathule abasholuyo ingakho sesinquza ukuthi somakhelwane ke sibambane uma ungakwazi ukuthi usaba ukuthi umakhelwane mhlawumbe wathi uyacela ingane yakhe uzobe wonile sihlebeleke thina ukuze sikwazi ukuthi sisondele eduze. Ilezo ezosisiza kakhulu ukuthi sikwazi ukusebenzisana nabo laba abakhulisa abantu imali iyafana nje wadi isho eHammarsdale abantu bafike baphula umthetho phambi kwakho kodwa besosaba ukukhuluma bahlukumeza umakhelwane yazi ukuthi bamhlukumeza umakhelwane bese uthi ngoba yizile kuwena awuzuyixoxa wena awuzukhuluma ngalelanga ifika kuwena bese kuba kubi. So siyacela ukuthi sike sibambisane nje nomphakathi kube nendlela esoxhumana ngayo i-police station abantu kufanele bayazi. Yebo akhona ama-police station angakwazi ukuthi njena ikakhulukazi ama-satellite angakwazi ukuvula ubusuku nemini ngokuthi kushoda wona amaphoyisa kuba inkinga ngesinye isikhathi ukuthi indawo mengekho busy kakhulu ilokhu ihlala ivuliwe ngamanye sisebenze la endaweni esibona khona ukuthi busy kakhulu ukuthi sihlale endaweni la ingekho busy kakhulu. Ngebhadile usabulawa nalomlando esinawo ama-police station amaningi agcwele kakhulu kulezi indawo lezi ekade zabelungu kudala endaweni lezi egcwala abantu abamnyama awamaningi ama-police station. Uhulumeni-ke usazama ukusiza ukuthi loke kwandiswa inani lawo ama-police station kodwa kuseni-challenge angazi ukuthatha isikhathi singanani impela ukuthi azabe maningi. Uma uthi uyabheka nje inanda iyonkana ingakanani iHammarsdale okhuluma ngayo ingakanani kodwa i-police station iyodwa. Uma uthi uyabheka njengoba sihleli la eThekwini i-Point ila iduze, iDurban Central ila iduze, iBree ila iduze, yonke lezi ndawo kunama-police station awu-4 kodwa ingaphansi kwenamba usayizwayo. Sisaloke sinaleyo nkinga besazama ukulwisana nayo. Okay, so kunembiko ngiqale ngathi abantu bayikhulumela nje imbiko yokuthi kunabantu la kwi-CBD la enkabeni edolobha etheka abajova abantu bese bebabamba inkunzi. Akhona amacala avuliwe ngale simo lokho. Abengakanolwazi lalokho ngizoke ngithole kahle station ukuthi khona into efana naleyo kodwa siyazi la enkabeni edolobha ikakhulukazi ukuthi abantu abaningi ababaleka emakhaya abangafuni ukuhlala emakhaya babuye bazogcwala edolobheni mase befika lana-ke bese bengena kuy'dakamizwa. Iningi-ke lalezi dakamizwa kade esiningi lisebenzisa nemjovo bathatha lemidakamizwa bazijove ngayo. So angeke ngithuke uma ukuthi mhlawumbe yona leyo mjovo gcine sebekhuthuza ngayo sebejova abantu ngayo engazi ukuthi mase bejova ngayo basuke befakeni phakathi kulo mjovo. Kodwa ngizokwazisa nje ngizothinta umphathi wesiteshi wase-Central asebenzele la ahlungezwe khona abantu ngaleyo ndlela. Okay, kunomlaleli okhulume nabantu bafika ngesonto edlule kadeni lapha kwaDukuza ngathi umkhankaso okumele uqhubeke lo ngoba inkulu lenkinga le yabantu bofika abaqashwa yinkampani bebela eNingizimu Afrika ngokungemthetho. Mhlawumbe sazise nje kafushane la ukuthi nafika kanjani sabona amaphoyisa esegibele emavenini kuze akwazi ukungena kule afeni. Yeah, msazi njengoba ngisho ukuthi sisebenza nomphakathi. Umphakathi wale province yethu lo sisizayo. Basilumile bathi
anisondeleni la kunento enjenganayo njengoba sakwazi ukuthi sisondele khona siyazi ukuthi abaphathi bey'nkampani lamafemu nesendaweni eningi abafowethu laba abadrive ama-truck kade bahlale bekhaya ngoba le misebenzi lefana ngabe itholwa abantu bala eSouth Africa kakhulukazi igcina iningi abantu bokuhamba izathu zibambali esokuqala nje sibalekile ukuthi lo hamba akanamalungelo njengomsebenzi so kulula-ke wona njengomphathi ukuthi umenze noma yini ngasebenza ama-hour angaphezulu ayiqile kunalawo avumelekile mayikho uyagula uyakhwehlela umxoshe uma ufuna ukumxosha akanalungelo lalutho angeke okwazi ukujoyina i-union ahamba athole inyunyana ezommela ngoba akekho wasemthethweni kwayo so ile nto-ke isikhathi esiningi sesibona ukuthi abaqashi abayenzayo babalekela ukukhokhela abantu ngendlela efanele babakhokhele ngayo beze bekhetha ukuthi baqashe abantu bokuhamba abaqashwa ngani abaqashi angithi uhulumeni-ke kunemithetho yakhona so ukuboshwa komqashi isikhathi esiningi akumenzi ukuthi aye enkantolo aye ejele uyaboshwa yena kodwa ugcina ngokukhokha ifine onemali uyawazi ukhipha leyo fine aqhubeke azenzele into ayenzayo akufani ukuthi uzothi uma usuwenze le nto kuhamba uhlala ejele ngaphakathi isigwebo sakhona nje kade ngisho ukuthi kufaneke nizazi igwebo ukuthi amanye amacala ubona ngathi abaluleke kakhulu kodwa igwebo zakhona esamsana esikwenza ukuthi abantu baqhubeke beloke beyenza ngicabanga ukuthi wonke ama-restaurant uma uthi uyabheka khona la agcwele bonke bokuhamba bona basebenza khona ema-restaurant osisi bethu nobhuti bethu abakwazi ukuthola umsebenzi ebalulekile-ke umsakazi engiphathe kambi mina ngoba hhayi ngoba nakho ngigqugquzela ukuthi abantu bangazwani behleli ezweni kumele abantu bazwane behleli ezweni kodwa sesijwayele kakhulu ukukhuluma ngokuthi laba bahleli ngokungekho emthethweni eSouth Africa nayo inkinga esiba nayo ukuthi amaphoyisa mayifika la muntu afika aplayele ukuthi ucela anikezwe imvume ukuhlala eSouth Africa ngoba ubaleke ezweni lakhe elithile ubalekile into ethile ufuna ukubulawa ekhathi e-aplayile u-aplayela ku-Home Affairs abese yalile bese yafika amaphoyisa nomkhwanazi bamfunisa amaphepha athotha kawana amaphepha ngoba Home Affairs abamphendula siyambopha mayesefika enkantolo abashushisi abakwazi ukumshushisa ngoba ufika lapha namaloya akhe athi nayo iproof ukuthi isalini Home Affairs ukuthi asiphendule sefuna dedele abuyele emgaqweni lihlangane nayo iphoyisa limbophe futhi ahamba enkantolo athi uyamshushisa ilo yakhe ithi salini Home Affairs abuyele emgaqweni sinaleyo nkinga enkulu sinayo njengoba ubabona sibaqoqa nje bemaningi ofuna ngelilanga ukuze namakhamera kubheka uHome Affairs ukuthi anisibonise naba begelwa amabhasi behamba ukuthi sibabone ukuthi niyabahambisa ke manje bangaki and masiyabheka ukuthi kulabo abahanjiswayo bangaka sebeke baphinde babuye futhi ngoba manje sinaleyo nkinga ukuthi umngcele lo wethu esakhelene nawo ayikho into evimba umuntu ukuthi angakhosi so ungafika umshiye la eyakhona ujike ngebhasi ubuye uthi ufika la ikulandela ngemuva ngetekisi okay siyaqala ukuzwa lokho kodwa ke no iyawenza umqondo kakhulu kulungile ke sibile naPetro sithengise sibe siqhubeke nawo ntona